kuzolunga, kuzolunga sofika sikasijabula. Wala bafethu, shaphu kunjani? Ngithembe ukuthi negrand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usanda kusijoina ku channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaleka kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification bafethu. Kule video yamanje ngicabanga ukuthi ke sonke siyabona manje ukuthi ke isizini njengamanje sesiyoyigoqa. So njengenhlala yenza ke bafethu, ama club akwi-Betway Premiership, i-club ne-club kusuke kunabadlali abazohamba, mhlambe abanye babo sisuke silindele kodwa baba khona futhi abadlali uthola ukuthi bazohamba mhlambe besingalindele noma mhlambe besisuke sisabadinga kuma clubs ethu. So ngulethele ke i-list yabadlali mina engicabanga ukuthi kwi-Orlando Pirates kungase kube ukuthi ngesizini ezayo bazobe bengasekho kwi-Orlando Pirates. Kulabadlali engizobabala njengamanje, abadlali abanye babo siyabadinga, sisabathanda kwi-club yethu i-Orlando Pirates. So umdlalo wokuqala bafethu uBandile Shandu. uBandile Shandu ngicabanga ukuthi ke sonke siyazi ukuthi i-game time lutho and futhi mayingenile mhlambe after i-game sinakho vele ukuthi ke simgxeke. Ngingasho ngithi ke i-most yabalandeli be-Orlando Pirates abamthandisisi noma abamdingi uBandile Shandu. So uBandile Shandu ngicabanga ukuthi ke sekufike ekuthenini ke i-Orlando Pirates njengamanje imkhulule. Ngeke ngezwe futhi ukuthi i-Orlando Pirates engathi isalo iqhubekile ifuna i-right back from iPolokwane City okuThabang Madulut ophinde futhi abe umdlali weBafana Bafana. I-Orlando Pirates ngathi naye ke ungomunye wabadlali i-Orlando Pirates efuna ukuthi ke ibasayine for i-next season. Omunye umdlali uShekhofasa Mabasa. uShekhofasa Mabasa usewumdlali we-Orlando Pirates but imboleke kwi-Stellenbosch FC. Ngokuzwa kwami ngathi uShekhofasa Mabasa vele bebengatholani noma bebenga-understandani no-coach uAbdeslam Odo oku-coach we-Orlando Pirates right now. So uShekhofasa Mabasa vele i-contract yakhe yaphela ngoJune, naye ke ungomunye wabadlali abangase bashiye i-Orlando Pirates. Ngeke ngezwe ama-rumors ukuthi uShekhofasa Mabasa i-Orlando Pirates izombuyisa noma ifuna ukuthi imbuyise but umholo wakhe uzobe usuthe ukwehla. Engathi ke uShekhofasa Mabasa lokho ukunqabile okusho ukuthi ke i-contract yakhe may expire uzobe ke esejoyina noma yipi i-club afuna ukuthi ayijoyine noma i-club emfunayo. So uShekhofasa Mabasa engase ke engabikho kwi-Orlando Pirates ngesizini ezayo. Singambona futhi egijima kwi-Stellenbosch FC on a permanent contract. Omunye ke umdlali wesithathu kube uAbdulayo Mariko. Abdulayo Mariko bafethu ngicabanga ukuthi ke cacela nombani either umlandeli we-Orlando Pirates noma mhlambe awuyena but siyabona ukuthi engathi ucoach akamthandisisi kahle. Ucoach akamthandisisi kahle. So ngimbona uAbdulayo Mariko engayena umdlali we-Orlando Pirates ngesizini ezayo. Omunye umdlali uSelawelo Raseboja. Selawelo Raseboja i-Orlando Pirates ke yamsayina last season uSelawelo Raseboja. Asimboni lokho kwangempela. Uke waqinwa ama-injuries ke kodwa ke naye ngimbona njengabadlali i-Orlando Pirates ezobakhulula njengoba kuzophela isizini. Omunye umdlali uKabelo Dlamini. Naye ke uKabelo Dlamini i-game time akayitholi kwi-Orlando Pirates. Engicabanga ukuthi ke naye ingamkhulula i-Orlando Pirates uKabelo Dlamini. Then kube uRelebohile Mofokeng. Ngiyazi ke abantu abaningi bazokhalaza, yes siyamdinga, siyamthanda, sisamfuna, uyalisebenzela iqembu but uRelebohile Mofokeng inkinga ekhona ukuthi maningi ama-clubs aphesheya amdingayo uRelebohile Mofokeng. So i-Orlando Pirates ngicabanga ukuthi ke sekufike kwisikhathi la engeke sakwazi ukuthi inqabe naye. Omunye umdlali kube uOswin Apolis. Naye ke futhi same thing noRelebohile Mofokeng. Naye kunama clubs amaningi amdingayo ephesha kwezilwandle kanjalo nase-Africa. Engicabanga ukuthi i-Orlando Pirates laba badlali labo bobabili uOswin Apolis noRelebohile Mofokeng, i-Orlando Pirates ayizukuma endleleni yabo. So ezabalandeli be-Orlando Pirates kumele sikulindele ukuthi umdlali esuke simdinga elisebenzela iqembu kube ukuthi ke futhi i-club vele labo badlali labo engase ke mhlambe bakwazi ukuthi badayiselwe amanye ke ama-club nabo bekwazi ukuthi benyukele kwisigaba esiphambili. So bafethu awudrophe i-comment uphawule nje ukuthi wena ngokwakho ubona kanjani. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.